Phinde sinibingelele samukele bonke abantu abazojoyina bebukela umsebenzi ngale channel. Inkosi yamagcokama uSicibha umfowabo kaDlamini, ingoma yakhe ethi bengidakiwe isishaye imiliyoni lapha ku-YouTube. Album yakhe yaphuma nge-29 November 2024. Iphuma ngaphansi kwe-album ethi Silent Treatment. Balokhu beqhubeke njalo-ke abaculi bamaskandi ukwenza kahle, bekhombisa ukukhula kule ndima yamaskandi, bekhombisa ukuthi i-streaming sebe-understanda kanjani. uSicibha omunye-ke umuntu one-following, especially online different. Kusema-res, ama-2K, abadala nakwezinye iy'fundazwe abawuthanda kakhulu umculo wakhe. So le nsizwa lokhu iqhubekile kule minyaka lokhu yafika nje. Isaqhubekile ibambile alehli izinga lakhe usendaweni eyi-1. Siyambonga kakhulu. Akulula nokho ukwenza lokho emculweni. Ukuhlala nje iminyaka ewu-5 nangaphezulu emculweni, wenza into eyodwa, ubambe i-crowd, nemicimbi, ushaye live abahle kakhulu abajabulisa abantu, noma bekuperformisa ngo-4 emini noma ngo-2 noma ebusuku, kodwa uhloniphe umsebenzi wakho uwenzisise kahle. Njengale nsizwa-ke uSicibha-ke iyakwenzisisa lokho, futhi awuyitholi ey'ndaweni lapho sekunokukhuluma khona, sekuthatha ama-side sekunjani. Uzenzela umsebenzi wakhe, ayele kubo, azenzele i-album, akhiphe umsebenzi wakhe. Abantu abamaziyo nabaziyo ukuthi yini ayiculayo, ucula kanjani, bayayi-understand leyo nto leyo, and bayazi ukuthi lokho abakutholile into abazoyidla abaphayela yona unyaka wonke. So akukho kulukhuni kangaka kuye uma ukhuluma nje umuntu onguSicibha nje. Sho ukuthi i-album yakhe uthe uqala wathi awuyizwa kahle. Kunalento ukuthi i-album sometimes kumele uyinike isikhathi ukuthi uyilalele. Enye i-album uyizwa after a week, after 2 weeks. Akuzona zonke iy'ngoma ovele ukuthi uma uyifika nje usheshe uyibambe, yabo. So uSicibha la madoda ane-talent elijulile, yabo, akwazi ukuthi akwazi ukwenza ingoma zothando ezi-more than 7 ingoma zothando different. Kodwa phela ushuna kusuke kusho nowodwa, yingakho kumathi igcina zifuna ukufana, phela kusuke kuyena oculayo. Ngeke kungathi ayifani, phela icula uyena vele igcina kosuku, kodwa uversatile ngaleyo ndlela leyo ukuthi-ke une-talent when it comes to those songs. So uyawushaya-ke lo mculo ophathelene nothando. So simbongele ingoma yakhe eriche imiliyoni. Siyabonga kakhulu, aqhubeka nje asebenze umfowabo kaDlamini. Sibonge kakhulu.